Hey bafethu kusayimini umfoka amagate. Sayimini ugate. Ngithi bafethu asikhulumeni sixoxeni. Sibonisaneni. Yabo. Ngoba manje kunezinye izikhathi engiyithi mangahamba mhlawumbe ngisesibhedlela noma ngikuphi ngihamba noma ngisemall noma ngikuphi emadrobheni. Yabo. Angisho ukuthini. Ningangibuki kabi, ningangithathi kabi. Ubani? Akekho umuntu ongcwele, akekho umuntu oright. Kodwa ngalesimo engikusona manje ngithi asibonisaneni. Yabo. Asibonisaneni bafethu. Sibone ukuthi yiphi into engenzeka. Yabo. Yini into engenzeka? Yabo. Inhlanzeko. Inhlanzeko bafethu. Uyabona inhlanzeko ayisho ukuthi fanele uze ube kuphi ukuze uhlanzeke. La ukhona emjondolo wakho la ukhona. Inhlanzeko nje ibalekile. Yabo. Kufana njengani akithi manje nje bakusayisehlobo. Ingubo zokulala yabo inhlanzeko nje into ebalekile. Yabo. Umbhede ukhiphe ushiswe ilanga. Yabo. Shawe ilanga. Yabo. So if ungakwazi ukwenza cela abantu. Yazi ukuthi abantu if ungalwi nabo ungakhulumi kabuhlungu nabo bazokusiza uma udinga usizo. Khiphe nje inhlanzeko. Yabo. Umuntu ageze. Yabo. Yabo nje yabo nje iweather inje ipholile kamnandi. Ngiyazizwa nje nami ngikhululekile ngi-right. I-right namhlanje ke noma ngingagezanga ngamanzi anama ice. Ngigeze ngamanzi abandayo ngisharp nje. Yabo. Kaze ngithi lenye ivideo khona ivideo engiyenzile yokuthi abantu ababe no plan B if ishower ingekho. Yabo. Embedeni mina ukuthi ngigeza kanjani embedeni. Yabo. Hayi bed bath le efana njengeyasesibhedlela. Ugeze nje embedeni. Isandla singene yonke indawo, isandla singene yonke indawo. Yabo. So ngiyafisa ukuthi abantu inhlanzeko bayenze ibe yinto ezothi ukuba nezinga lokunyuka. Ngoba awuve kubhlungu uyaqhamuka ugezile. Kunabantu abangagezile uhleli wheelchair umuntu. Uhluleka ngisho ukumbingelela. Yabo. Uhluleka ngisho ukumbingelela. Phela sama alien awo ayi1. We are type of aliens manje ahamba ngama wheelchair. Yabo. Phakathi kwabantu abahamba ngeenyawo. Yabo. Sama alien ahamba ngama wheelchair. So fanele sazane sibingelaneni sibingele la sithi nje fethu kanjani. Futhi abantu besilisa beve right ngoba bayakwazi ukubingelelana. Yabo. Babingelelane as if bayazana tabazana. Abantu besifazane engazi ukuthi kwenzakalani ngokubingelela. Umuntu wesifazane hayi kunzima nje ukubingelela umunye angazi kanjani. Yabo. So umuntu sothi inhlanzeko ayikho. Kanti bafethu abantu bayayithola igrant. Bayayithola igrant. Wazi ukuthi yes uyashizila indlela oshizila ngayo. Ukugeza kuyaqaqa nomqondo. Yabo.
amanzi ugijima nje ekhanda wahlikihle emzimbeni uyimasaja ngethawula uyimasaja ngethawula yabo leyo nto ikwenza u-relax yabo. Ngizonitshengisa ividiyo bafethu uma ukuthi nithi kunzima phela abantu bahlezi bethi kunzima, angazi ukuthi indaba bahlezi bekhononda. Mina ngaqamba ne-idea yokuthi okay ngihleli nezingane zami ngobani akekho umuntu ekhona yabo, noma hayi kwangekho kungekho yabo, babekhona ababengangisiza but kodwa ngangingafuni ukuthi ngoba nakho kule position engikuyona sefathi manje ngibe inkinga yabo, njoba sengibuyile ngibuya ngesihlalo ngobani wakona lokho enye itopic leyo futhi kubantu uthi usubuyele ubuye uhamba ngesihlalo yabo, not uthi wahamba kabi, wahamba nje kodwa ubuye usuka nje. Abanye abantu abakhulumi kahle, so ngincamela mina ukuthi angithe iy'ngane zami ifro yami, umndeni ukhona banginakekela bangisizayo yonke into uma ngibacela, kodwa laba ibona engangifokhasa kubona kakhulu ngobani mina nabo simpilo eyodwa yabo. Laba abanye abakhona ekhaya bazongisiza base sekushubile, kodwa makusakwazi ukuthi ngibambe ngiyeke ngizobamba ngiyeka nezingane zami ngoba kwenzeka sakwenza inhlanzeko nje kuphela. Azameni ukugeza abafethu, uyeke ukunuka, thathe ikhushini ilanga malishisa wazi uzwile ukuthi uzoba 32 34, thatha ikhushini uyiwashi uyibeke laphana elangeni, hlale phezu komcamelo yabo ngoba ikhushini iyanuka. Khona abantu abanye phela imichamo yaputshuka ithi ibhasiphaye ukuthi shushu ihlale ikhushini bese iyanuka. I-wheelchair uyisule ibe clean i-wheelchair, ungahambi nge-wheelchair enama-stain ongcola, ma-stain okudla yabo, ube yinuku njena yabo, ugeze. Mina ngeke ngithi uma sekuthiwa ngiyakwazi ukusebenzisa izandla zami, isifiso sami ngabe mhlawumbe ngumthungi, ngabe ngiyawushaya ukotini, ngabe ngikushaya ukotini strong yabo. Kobani thina sakhuliswa isigriza Magumede yabo, safunda ukuthi izinto kufanele nizenzele, safunda ukupheka, safunda ukuzenzela izinto ngoba isikhathi esiningi kwakwabafana kakhulu yabo, kwakwabafana kakhulu sasikhona edladlini. So asizameni bafethu ukuyinakekela yabo, ugeze njena yabo. Uma ngabe mhlawumbe uthi i-grant uyitholile, zama ukuthi ngalolo suku uthenge nje izinto ezokwenza ukuthi ube clean, and then-ke uthole-ke izinto ezokwenza ukuthi isisu sakho isikhathi esiningi singajwayeli uku-constipate. Uku-constipate kuyingozi, abantu bayahamba emhlabeni ngenxa yoku-constipate. Isitool sakho sesiyitshe ngani uthi awuthoyilethi yabo, uthi kufanele uhlinzwe ukuze kukhishwe sona ngobani uma kuthiwa siyakwazi ukubuya ngomlomo ngabe siyabuya ngobani abanye abantu bayabanqena ukuya etoilet or umzimba unga-respond ukuthi kufanele uye etoilet, naye umntana athule nje umuntu uthame ethuli kuyonakala yabo. Ilokho bafethu ngithi asizameni sikulungiseni, sikuzameni inhlanzeko, ukuyinakekela, sidleni izinto ezizosenza ukuthi umzimba ube healthy yabo. Ya, asubscribe-eni, silike-eni, sikhomenteni. Ngiyanicela bafethu silekelelane kuwo wonke esingakwenza ukuthi kwenzeke. Thokozani bafethu. Sharp.